angifuni ukamba manga uzofika mfethu. Relax nje. Manje ama-fragment awu-2 bese uyangena. Ekuqaleni khathi ngithi udinga 13 urichile. So udinga ama-fragment, wayithola i-fragment. Sewudinga ama-fragment awu-2. Angazi understand yini. So ngizoqhubeka ngikutshela nje relax nje. Mase ufikile ku-A1 sekumele sisebenzele ukuthi usuyahlala ke ku-A1. Yilokho sharp wethu. Okay. Oh, before ngihambe bafu. Ihamba kanjani manje Hayi. The more chances of meeting. The editor-in-chief gave Hygen Indaba yesitulo. Eh. The editor-in-chief wanted him to wear it so he could attend guests with her next week. Hygen didn't want to do it, but she didn't dare to go against him. Bafo. Ngiyakuzwa bafu ngithi hamba kanjani indaba yesitulo. Hayi lokhu yabhalansa nje lapha ku 350 but ngizosithenga out of pocket mfethu I think next week. Oh, okay mfethu. All right mfethu wami. Hey basically funa sidlale kakhulu ke madoda. Uthi nation uyeza. People. Athi ngekoki. Akekho nje nokoki. Kanti ubani sizodlala naye namhlanje? Uyangifuna lo. Awu uzohamba wazobuya. Ufuna isibhaxa serious wena. Ashaye nangumuntu. Unation usuye uhleli akenzi lutho unation. Uright hayi ngeke kunini ngimlindile. Asidlale kabe yami. Ungaqala uhamba Mkhize phela ungaqala uhamba siyadlala lana manje ke siyadlala lana umuntu. Sidlaleni. Indaba nomuthi bangena wena. Bangena wena abantu batibamba manje. Yabona. Yeah. Hayi maqwaba Times 2 guys, let's move. Talk on Mkhize ngale. Watch out. Hambile uMkhize man. Uyalala ngena. Weshwele yazi isithombe sami silokhu siphume njalo. Watatazela. Angisazi yenza usifaka kanjani manje. Watatazela. Awu kanjani manje mdluli mfowethu wasungithethisa manje. Ngani manje? Naba bethi nozala. Bathe sibuya. Kuyowenza kanti wano uyangiduma Mkhize center siyadliwa la senda lezi zinto uyisende ekuqaleni before you sleep. Wenzeni ekuqaleni? Phela wena ufika ngoba sendifile amandla sengiphelele kalokho. Yazi kumele ngithenge lento yokunamathisela lezi ithombe lezi. Roses out 3 Sane. We need 3 roses. Where are you people? Thank you no time. Athi ngapha sine villa. Sine abantu nezakho. Number 2. Number 2. Ubalo inkunzi kanje. Bomnkunzi. Irose yodwa baphi? Uwani. Send rose. No one wakwangishaya lo. Yeah. No time throws ayo wano. Oyedwa futhi asini rose yodwa phela. No one wakwangishaya lo. Where's Mkhize? Nangu one wakwangishaya. Now times 3 1 no. Let's go. Let's move. Wangishaya one. Uno times 3. Wangishaya one. 1 no times 3. 1 no times 3. Lilitha vele ungafaka ama-roses 100 coins, 200 coins. Faka i-donuts. Mkhize. Faka i-donuts. Aya ama-roses. Faka i-donuts. 1 no. Ayasiza Swafuna ama-donuts. ama-rose. Send them 100 coins, 200 coins. Only we move.
Sizomshaya vele lo Wethuli wangishaya usniper kuno 3 after khona uzuphele mabhemu wano. Mamkhisa faka So underscore ngiyazi points. ukuthi awubathanda abantu abangishayayo. Yekho. Because of Peloton Ngiyazi Street. ukuthi awubathanda abantu abangishayayo. Ngakho ke awungibuza umbuzo obalekile ngikuphendule. Wano ufaka le mpahla ke lephindwe uyayifaka futhi nangu lo muntu Omnyama. ngomkhisi yalala kodwa ngisambona la. Wenze njani? Olangela inkomo samanye amadoda. Zuzulo omnyama. Uyimpela lo. Ngiyambona isiduduzo khona iMVP yakhe eyangishaya. Sambeni madoda. Umuntu engasikhavi lo. Kuthiwa uwano igama layo. Zuzulo omnyama. Okulandela inkomo samanye amadoda. Samanye amadoda. Wewano wawushaya bani? Awungibuzele MVP yakho ukuthi yayishaya bani? Zuzulo. Ngiyangimute manje ngisakuzwa. Asambeni mafethu ngisamuzwa ke manje. Sengizwa la. Let's move. Let's move. Zuzulo omnyama. Yeah. Okulandela inkomo samanye amadoda. Nanga lo muntu ezosifica wenze njani mabhemu? Wano faka gloves. Wano faka gloves. Kahle emdlulo faka gloves lapho ungalile. Awu. Abumlandi. Wano where Umlandi. faka lelo gloves phela. La kade selifuna ekuqaleni. Wano igloves ufaka ngesinye isikhathi strong mase kumele lingene igloves. Wano is nowhere to be found. Lo wano wangishaya lo. Owano ba upetula Manje khona lo wano kwangilenga lo. Mdluna kahle. Wayithatha nangifaka iglove lo wano madoda watch Faka out. imanikani umfake into Watch out, nangifaka iglove gloves wano. faka but we are late. Hayi man wano. Khona uzothilana go zoom. Ufake late nje usho wena go zoom mfethu late kanje. Thank you so Ngizokhipha much. nje Nofundo mahlasa. Go zoom kanjani ngidliwe. Wano. Thuli, you got yourself a glove and a Gloves mist. ufaka ngesikhathi Thank you so much. sekusele. Oh, siyabonga. Ngifuna I'm ngithethe. trying But let's move in, let's move. It's been a while, Nofundo. I haven't seen Hey, you. let's Are you try. okay? Hayi wano. Zuzulo. One more game then we siyalala. Follow Lilitha. Lilitha, Ngiyabuzwa you've been a mama phela fighter. kodwa Hey. umfana ngachana Bona abanye semzini abantu wakho ukuthi khona. unfollow ngiphinde Sendeni bafollowe ngini. futhi ngenxa yendlela abadlala kakhulu ngayo. Ayi. Nangu umezi go zoom. Kanjani manje hamba osho ngale kuyena uzungu go zoom manje. Hayi bo. Ulwazi. Ngazongipethula umoya ebusuku. Siyakubo phela. Asiyakubo phela. Ngicomment endaweni elongo. Why uzothi go zoom? Hayi man. Yebo phela go Zungu nation go Zungu. Ngamaphumulo ngiloko la adu. Sithandwa sami senza ngama 200 coins la ngizophela kulowona. We. Vele kuba ngathi siyajabuka. Basuka ngale baza la bazothi go zoom. Ye madoda. Makuhamba uthuli. Anozungu undliseni. Sizulo omnyama. Nawu Nunuzi. Come on Nunuzi. Ayidla abantu. Hayi zehle ihlathi. Biya Bathu uyazi. mazosha. Hayi bathunyelwe alwandu yabona abawu3 abasenda ama roses. Abawu3. We only need 3 roses. Vele umfana lo wakazungu shayile man. One Nothando, Precious send the rose. Precious send the rose. Abantu abawu2 send ama rose. Abzoom. Okulandela inkomo. Abo sathana abancane. Madoda. Ye marora. Amanye Sane nama rose bena senithula my precious shoda abantu abawu2 sorry target. Hawu sengaze nginikhuphela ama rose. ekhaya. Ukubuza ukuthi uzungu ngabe nesiphiwo.
Kanjani? Bengithi ngibona igalaxy lana from uThuli. Uyibona Zungu, uzungu wena kunda leyo ntshebe usayingane. Mina mntakwethu mphazima ngathi uyaphambanisa lapha. ×2 guys, can we do the most? Can we do the most? Ubuzobona igalaxy? Uzuphethe ngisho induku. Kwenzakaleni? Bengiyaphila serious. Manje ke lo mfana uyangesaba. Cha uza namabhadi la abantu bathi akusathenge uma ungena wena. Ongilandela inkomo zamanya amadoda. Ngizulu omnyama mina, ngizulu omnyama mina, ngizulu omnyama mina. Ngizulu omnyama ngokulandela inkomo zamanya amadoda. Siwuzulu omnyama. Ongilandela inkomo zamanya amadoda. Siwuzulu omnyama thina. Siwuzulu omnyama thina. Siwuzulu omnyama thina. Ukulandela inkomo zamanya amadoda. Yathula isense igalaxy noma ngiyahlanya. Nikhuluma ngani nini? You mean now? Thuli, did you send a galaxy? Bengizoyibona nje guys. Bengizoyibona. Mhlambe nisho on a previous match. Yeah, just now. Uthula kenzelani? Yes, she did. Manje. What happened, po? Yangavela le gala. Ubani ongishange hema? Sengizokushayela lokho. Sengizokushayela lokho. Ubuthuli. Sengizokushayela ukhona uThuli. Umuntu uThuli ngiyamthanda uThuli. Ngicengela. Umuntu uThuli Angidingi uThuli ukuthi ngishaye. Angidingi uThuli ukuthi ngishaye mina. Awubheke la. Nomfundo. uThuli nomfundo yazana ukuthi ngiyabathanda. Nomfundo amngqubuzi ngoba ngiyabona ukuthi ucansi uThuli kuphela onamandla. Ziningi inkunzi la. Buka lana. Siwuzulu omnyama. Okulandela inkomo zamanya amadoda. Wasekhaya kitchen. Ngicengela lentsha. Uzokushaya kanjani umuntu masuthi wakini ekitchen? Wabhayi bastard. Sengenele. Nomfundo, you got yourself a glove. Awu swamathi wona nginamaleti mina a powerful ngenye indlela. Nomfundo noThuli. Hayi. Awumtshela nomfundo. Hayi wabe kahle mfowethu. Bakushaye naphambili. Awu, hey. Esukela. Thuli kuthiwa usend igalaxy, angazi bekubanga igalaxy nje la ngoba dunyamaleni. Khona igalaxy ebibangwa. Angimazi phela mhlawumbe uhambe oyifaka kwenye indawo umthulile. Angibonanga this time around. Nah, I don't play with B2. A something. I need about A1 only. Hayi manje. Oyeqaleni. Xolani uthi ucela imatch. Ubani uxolani manje? B2 no. Yes, uyifakile. First match no studios. Okay. Siwuzulu omnyama. Okulandela inkomo zamanya amadoda. Siwuzulu omnyama, siwuzulu omnyama thina. Siwuzulu omnyama. Nangu. Merhaba. Hayibo. Çiçek gel. Bir tane oynayalım Çiçek gel. Bu ne lan? Kız bu ne? Bu benim arkadaşım. Sale singapha. Gel. Bafuna mina.
bayamazi uzungu laba bayazi laba laba Mercy Junior uthi ucela imatch Sesini kapat çiçeğim. Nasıl? Devam edelim. Daha fazla şaşırmayayım, kapatayım, haklısın yani. Ben beylerle de çok böyle PK yapmadığım için beyefendiyi görünce böyle allak bullak oldum, karardım. Ben her yere gidiyorum. Herkes de yapıyorum ben. Çok benim arkadaşım. Hayal hoş geldin. Ben yok, ben çok seçiyorum ben. Ben yapmıyorum. Ben beylerle çok zor Ender. Ngoba bangabangani nje lapha Kuthiwa ngiyathakatha bahleka singahleki cela sibavale umlomo sebesuke benza into wrong basuke bahleka singahlekile thina yebo Khansile Dlamini ngikhethe ukufaka abelungu kunjalo impela anawo sisi streamer ngifaka ama stream 10 roses guys how when two Masi Junior once a match uMaso level 0 kanti niyaporeka sengicishe ngawo umcinga lo Masi Junior kanti uzisho wena come on 5 more 5 more Hey siwuzulu omnyama thina siwuzulu omnyama thina Oh kulandeli inkomo one rose phela one rose come on Ngidlala kabi ke madoda ngidlala kabi Free Stupunga angisazwanga ke mfowethu ngubani Stupunga ngena bani yimi ubusho njalo noma uphetile unika ithuba lokuphinda futhi times 2 guys lona niuyeka kanjena awulabantu laba bafuna ngidliwe hawu ayike yakazungu yaphuma ke kule mesh wezungu khona umoyi se anithi udlala series akasadlali le series so mwina kanjani futhi umoyi sashawa belungu abancane kangaka oh mbomvu ngithi usho mina sengimangela uthawu ngana isizulu omnyama Walandela inkomo zamanyama doda Madoda ngiyadliwa bafethu kuzothathwa utimes bani wethu wewin I think times 11 in wewin come on bafethu ungayenza into leyo Zungu Nation hayi msanikuyenza lonto leyo madoda sisiwine kangaka ningibusele emuva madoda madoda ngeke ningayenza lonto leyo bafethu I need someone to snipe this bafethu hayi ningayenza lonto leyo ha Hi baphem how madoda Hey madoda ngeke double tap the screen send gifts bafethu nakusodliwa Yebiya mama basiphuca ngempela iwini nikhona hawu ukhona Mthobisi Hey, wayilamula Mthobisi yazwani
Cha inhliziyo yami bisibhlungu ukuthi amawini ethangaka. Amawini ethangaka. Awungeke. Okay. Mthobisi uthola iglove nemist. Thank you so much my MVP. Ayiphume lezi ngane. Nithi umoya usekhona. Ukuyimatch nje. Anicheckeni ukuthi umoya siyabonga kakhulu Mthobisi. Anicheckeni ukuthi umoya thanks to mina Xolo ongilandile. Hawu mina Xolo mfethu awuvenanga mina Xolo follow mina Xolo siyabonga. Hawu kwake yebi yababa nayi le khombe engihlale ngifuna ukuyibona unhlonipho plus Mthobisi. Yebi yababa yasho yenzeka ngiyibonile namhlanje eka Thuli plus Umthobisi. Ngizobona eka Nhlonipho plus Umthobisi. Suka asifune nomuntu. Asifune nomuntu. Noma kuthiwa ngijoin abantu ke manje ke. Ngifuna igame enkulu ke manje. Ngifuna igame enkulu ke manje ezongishikilisa. Yey we madoda ngisamkhumbula Nhlonipho. Angumlungu. Giza sadla amasweet Giza. Hello. Hi. Hawu lo muntu ungishayile izolo niyamkhumbulani bese imbiza ngo-Elf. Uyi impela. Uyi. Usinembile lezo niyamkhumbula madoda. Niyamkhumbula madoda. Lo vele wa sniper. Uyazi gift. Lo besithi uyayigift izolo. Uye lo sinembile. Double tap the screen, let's go. Double tap the screen sambeni. Akukwazi ke ukusiphinda lokho. Ayasikwazi madoda ayinamhlanje. Ayinamhlanje cho. Yebo ngiyamkhumbula baba. Yes. Ushayile lo wabaleka izolo. Ilo oshaye oqeda imatch ngo-30 something thousand seku-600. Uye loyo vele oqeda imatch ngo-30 something thousand. Ngivume eka ngudlungudlu noMthobisi combination ayinkulu kodwa le kaMthobisi yabo yaMthobisi no Thuli kube kaMthobisi noNhlonipho ayinkulu lo match. Inkulu lo match uzwana ngami. Nimgade lo ningakhululeki. Uvela sniper ngo last second ahlale ku 30 something thousand. Uzongum4 buy. Mama phumula inkade ushilo Nkosi yami. Kade ushilo ukhathele bakithi. Phumula mama kulungile. Phumula. Ulungile mama phumula. Lo bafethu nimgade. Thuli cela usifakele iglove kuqala uma unalo iglove. Sishiye nje usifakele iglove. Sikwazi ukudlala phezulu kweglove. Guys mangena iglove la ngicela wayengakhulumi. Ezokhuluma noba ngidlala naye mina. Hawu kodwa Thuli cha wenza ngamabomu ke kodwa. Wenza ngamabomu. Ungafaka iglove times 3 ungakaqali. Guys touch the glove, let's play. Touch the glove, let's play. Wenzela ukudlala yena nje bese yahamba. Ufuna nje ukudlala yena le glove. Let's go guys. Asenze nihluku kulo muntu. Usiqede le match ngo 30 something thousand izolo. Let's move. Imatch yokugcina nje siyenzeni kuye lo. Akafaka iglove omunye Mthobisi think iglove ubusanalo. U times 3 lo madoda. Asenze nehluka senze izolo. Usibulale ngo 30 something thousand coins. Let's move. Nakya nansi glove. Touch the glove guys. Do the most guys. Ningamiyeki. Nangebuya ke ngitheni kini useqalile wenza umgilingwane. Usadlulileke ngitheni? Usadlulile. Do the most guys. Uya lo ka 30 something hours waphela times 3 na weshwele. Wenze lento izolo. Thuli. Wenze lento wafika ku 30 something thousand. Touch the glove sambeni. On a glove akafaka iglove guys. If you have a glove put it on. You have a glove put it on.
You have a glove, put it on. Ngicela ningamiyeki kanje. Nimbonile kade ku60 waya ku9000 esuka. Nayizolo wenze nje wahlala ku30 something thousand. So ngiyacela ningamiyeki usengozini. Nansi glove ikhona. Touch the glove guys. Asambeni. Yini leli igama layo? Kuyini lokho kuqeda ngene? Yebo baba. Angikwazi ukuyini lokho yani. Lokho kushona phezulu. Aw. Times 3 guys, yonke into oyifakayo times 3. Asiyeni kulo 30 wakhe. Touch the glove, let's go. Touch the glove, let's go. Asenziwa nje mfazi. Asenziwa nje mfazi. Ubukwenza kuba nansi glove isasekhona. Yonke into oyifakayo iphinde yayo 3. Let's go. Let's go. On a booster ka times something guys. On a booster ka times 2 noma ka times 3. Ngicela ifake njengamanje please. On a booster nje ka times 2 noma ka times 3. Ngicela ifake. Touch the glove, let's go. Yaphela glove guys. Now times 3 usukhona. Touch the glove sambeni. Ubesinika ubani esishaya kanjeni? Ubesinika ubani esishaya kanjeni? Guys, iglove on a glove akayifake bo. On a glove akayifake futhi. On a glove akayifake uyigifta yena lo ngimbonile. Uvela namanje uzovela baleka ku30. That's why ngithi asibaleke kusamanje. Touch the glove, let's go. Ubusinika ubani mfazi? Ungashathi na ngo30 something thousand. Ha. Guys, times 5 yonke into bafethu. Asambeni madoda. Isikhathi. Isikhathi madoda. Shit. Silimele. Ish. Yeah, but ubulewe ngenduku. Uthuli uthole iglove. Mthobisi wathola iglove nemist. Mike small tunafika Mike. Last one. Player Last madoda. one. Yes. So phuma mayisengidla, wangidla nje. Mayisengathi uyangidla ngiyaphuma. Wathi ngiyadliwa nje ngiyaphuma. Ufuna ukukhokhisa yezo. Times 2 guys. Ncasenthuli bese vele eyifakile. Moderator ngicela ungabisa accept. Noma thi imeshe landelayo ayifunayo ngicela ungayi accept please. Don't ungabisa accept. Usakufuna. Uyambona nani? Usangifuna. Hawu finally kuze ngene uncami. Uvumbuka bwe ncami. Awu Mthobisi. Speak English. Ngobani? Ngobani tender zekati? Ngobani? Oh. Usumbhedela wena. Hawu. Namanje kanye vele. Futhi ngicela senze kube last match of the day. This is the last match of the day guys. Sino times 13 wama win. Ngicela silale ku times 14 wama wins silaleni. Kade ngifake iGalaxy man. Oh, sengiyakhumbula. Suzulo mnyama thina. Yazidlala yokugcina vele manje bafo sinyalala namanje. After the match I am sleeping. Njoba samthola nje nation ayes. Sisombona ngenye imini kodwa sidlalile madoda ngoba asikaze sidliwe namhlanje. Into enhle ngicela singadliwa ke nakule match bafethu. Match yokugcina yosuku silaleni. Balance akanye. Ijulile inhlamba yakho zo. Ithele inhlamba yami, angithi kumina inhlamba. Times 3 guys, if you have a glove, put it on. Let's do the most match thing. Last match of the day. Let's make it hard. Let's make it tough. Let's make it rough. Come on guys, let's go. There's a glove on, play on the glove. Everybody touch the glove, play donuts, play everything big. Touch the glove guys. It's times 3, 19 seconds to go. Usuyaphela times 3 guys, come on, let's move. Touch the gloves, dlaleni sonke ngokubambisana. Sonke madoda. Times 3, 8 seconds guys. Bafethu. Singeke times 3. Come on people, let's go. Danke Mthobisi. That's a beautiful.
Double tap the screen Tinaba your face. It's the last match of the day. Can we make it tough? Uthini Sizwe? Oh man. Kuyini lokho ukuthi level bani? Who's leveling up? Mthobisi. I think Mthobisi who's leveling up. Mthobisi level 27. Siyabonga ndoda. Oh, kalilima guys. Level up ekabili namhlanje Mthobisi. Pa. Level up eka2. Nang esefuna ukuzigifta, uyazigifta ayikhali. Usefuna ukuyigifta, usaphethe ifone enye. Hawu. Ntombazane yenzani manje? Jalan hidup ayah jalan. Nang ntombazane efuna ukuyigifta bafethu, watch out. Roni. Please watch out. It's the last match of the day. We can't afford to lose it. Let's ensure. Gini guys. On a mist nje. Pisan Asifife after 30 seconds afake glove sambeni. Ngifake glove ngifake mist sambeni madoda. Ensure ukuthi siyabaleka. Ita kameranya kenapa seperti ini? Angimuzwa vele. 30 seconds guys, let's go. Niyamazi ngokusniper. Let's go guys. Put your glove on, let's move. Put your glove on, let's go. Ngisaba lo muntu lo. Come on guys, let's go. Oh, final. Samponya. Was the last match of the day. Travis, you got the glove. Nami, you got the glove and a hammer. Thank you so much. Siyabonga kakhulu madoda. Was a beautiful day. Silwile kakhulu. Travis, siyabonga kakhulu Kabyam, and congratulations on your level up. You got 2 levels up namhlanje. You are on level 27. Beautiful. Hey, sengikhathele lezo. Sengikhathele. Bafo uku 10%. Which means what does that mean? What does that mean iqala? Uthi ngi 10%, should I sleep? Noma ngizo level up? Ngizoya A1 uthi ithini indaba? Nangu Spider ukhona usachaza uthi ngi 10%. 10% or 1 or 10%. Request mfana, request boy, request khehla. Request mkhulu woza uzochaza. Guys, nange chaza ukuthi 10%. Angazo 1 10% kodwa ke 10%. Bafo. Sure bafo. Sure. Ngithi ku 10% bafo. Angiyayibuzela nje. Usangakhona ukudlala. Noma ungababuza abantu because bakhona abantu. Just that I'm not sure if so wina in because Umthobisi bathe bayaphuma. ama-sniper wakho awasekho. Ya njengamanje ethi ngibona. Guys, kuma snipers amakhona ubani osasela. Okay, khona uThuli, khona uNcami, khona noThandaza. Okay, awudlale mfethu ngizokutshela ngo12 ukuthi kuhamba kanjani. Shoda Kodwa uku 10%. Lalela, ku 10%. After ku 10% uya ku 1%. Ku 1% uya siyangena. Okay, asithi ukudlala. Manje ngiyasaba kahle kahle ke athi kutshela if ungareacha manje mangingathiwa kuyadlalwa noma kuthiwa kufaka iglove wathi 60,000 sesike A1 automatically. Yo.
angazi u60 ukuthi uyofika kodwa nje impossible ngaba amadonati noma singasebenzisana ileyo nto or ulinde ukuthi kuba u12 makuba u12 ngizokutshela ukuthi kudinga kangakanani ngoba kuyaphela ngo12 qala phansi so bengikwazise nje 16 coins. kahle kahle bafu i-A-League bona i-A-League A1 is yeah yazisho naye ama-big baller Izohlehla njengamanje uMasilala. yabo uma ulala fana nokuthi izoma bese kuya ngokuthi abanye badlale kanjani ngingahlehla makusasa kumele uqale phansi kodwa uyiwinile i-conference yanamhlanje lithiwa ngithi mina ngoba uwina u2 kahle kahle kodwa 1 nakho yeah nayo-ke bese aya ku1% bese aya ku1% bungani bese kushoda leya 1%-ke so that's why ngitshele ngithi u60 right. So ngenze njani-ke manje ngiyaqhubeka ngiyadlala? Mongaqhubeka udlale mfethu mina bengisho njalo. Asidlale kushaya 12 o'clock isilale. Ungadlala ushaya 12 o'clock before lapho. Ya. Mawudliwa ke funa laba baweki. Asale no be something. Hello, my friend. Hey cha, ba mngani wakho. Good morning, bro. Oh, on the pin. Ungathi mina umngani wakho mina. Alinge mina ungenziyo bomi. Ngiyena umngani wakho mina. Asidleni bona lava ayi. Ayikhiyenzi. Azingikhathele kodwa. Ngikhathale kakhulu. Times 2 madoda senze shots siyawina. Come on guys, let's go. Times 2 madoda. Asenze shots siyawina madoda. Please. Asenze shot. Qiniseka shots siyawina. Eish. Sesiqiniseka sokuwina madoda. Oh. Uyacelwa uxolani ngale. Ubani uxolani? Kade ngizwe indaba kaXolani. Ubani uXolani? Sengizwe kakhulu le ndaba kaXolani. Xolani ngema. 10 roses guys. Each person send a rose. Let's reach the target. Where are Xolani? Not to 30 minutes. Was a shout 12. Should 5, 10, 15, 20, 25. My match out 6. Okay. Should shot 5 matches. Asoke siye sobona lo Xolani ngema. Unjani une-smoke? Request ngani yena yini nithi mina ngirequesta yena. Ubani Xolani ngema? Uxolani ngema igama lakhe i-username Xolani ngema. Uye lo muntu lo.
Nope, he's new on playing akakwazi kahle. Hayi ngeke kulunga. Isafaka imali yesihlalo. Hey, akaze ingene phela lokho yagcina ku350 nje. Sisami kanje ngebhakede. Sisami ngomume ebhakedeni. Double tap on the screen bafethu sihambeni sibambisane madoda. Nibonile ama snipers asinawo njengamanje sisele noNcami noKasi noNcami futhi. So Ncami noKasi bambisanani boNcami noKasi. Yini madoda senikhona. Abanye sebephumile. Yes, iyafakwa 177 490 7095. Yes, that's the account number. Usuyazi ngekhanda Ncami account number yami. Usuyazi ngekhanda. Hayi inkunzi. Sekuyaphela ibambisane madoda ibambisane. Nimgade mayike wafaka imali gane yodwa sidliwe. Nimgade madoda asikuthela ukukhuphuka kancane. Ngoba mayike wafaka imali gane yodwa sezidliwe. Asikhuphukeni kancane madoda. Sithini ukurise abafethu. Sibe safe than sorry. Ngoba imali gane yodwa nje lazidliwe. Sizulu mnyama awulandela inkomo zamanye amadoda zamanye amadoda Sizulu mnyama thina awu kahle mangizama mfowethu eyani inamba ungisendela yona wemfaka ngubani Inhlonipho yakho mfowethu. Lungile epaki. Lungile ePakistan mfowethu, kulungile. Sizulu mnyama thina. Kulandela amanye amadoda. Asifuna umuntu okubhilevele ongo. Yes. Bano give up ke manje. Khathele. Bano give up ke manje. Hello. Hi. Are you good? Good. How are you? I'm okay. Are you betting? Huh? Are you betting? Are you playing matches? You trying to battle me? You can try. You got smoke over there? Not even. Tell your people come my way. Thank you. Double tap the screen. Let's go, guys. Umakeba baf. Makeba, usbu. Times 2, guys. Let's move. Double tap the screen, guys. Let's go. Double tap the screen, guys. Let's go. Donuts, guys. Donuts, guys. Donuts, guys. Just donuts. Donuts. Danke ncam. Ayibambisane bo ncam. Ayibambisane bo ncam. Sizulu omnyama thina. Ukulandela inkomo zamanye amadoda. Sizulu omnyama thina. Sizulu omnyama thina. Sizulu omnyama thina. Sizulu omnyama thina. Somebody madoda. There's gonna be a times 3 coming.
The target is very low, guys. I need only 2 roses. 2 roses to reach what you call the target. 2 roses and then we are in the target. Just 2 roses, guys. Two roses. Hayi bo guys, 2 roses. Hawu. Angeke mina ngiyalala ngisawulindla 12 ayikho into nje. Sengisola ngaka nje ukuthola ama rose amabili. Yazini, ngiyongena ku-A, ngihlangabezisa ngingene ku-A. Angisayingeni indaba. Ngiyalala mina emva kwale match. Bukani nje sihlula target. Welele. Hayi. Ya mangekho ama-sniper kudlale kunzima ezweni. Oh, siyitholile i-target. Hawu, mina ngithi isihlulile nje. Network ilokhu ibhalansile ngakibi. Nasengize ngathi ngiyawuvala live ngoba asi-reach i-target. Thank you so much, guys. Let's move high. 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 Sekubuhlungu ukuhlala phansi. Oh. Sekubuhlungu manje. Kids, sekubuhlungu ukuhlala phansi manje. Sesibone kawu-15. Uthula kalali. Ayifuje ukulala lengane yini inkinga yayo. Isifanelelisile nje yathi yolala. Ayilali ka. Kodwa bakithi u-addicted akulaleki. Yebo siwuZulu omnyama thina. Ukulandela inkomo zamanye amadoda. SiwuZulu omnyama thina. SiwuZulu omnyama thina. Sayilandela inkomo zamanye amadoda. Awu! Khokwami, akukho nokuthi siwuZulu omnyama. Watch out guys, angasnipe. Ningamvumeli asnipe. Ngathi ngibona umkhuba nje Zungu. Umkhuba wani manje? I've changed my mind angilali. Awu sibuyiselwe inkosi. Waze walifight. I follow you back mntakwethu. Follow you back, you deserve it. And actually, njoba ngithi you deserve it, you got yourself a glove. Thank you so much. Thank you so much for the match, mom. Sele 15 minutes. Asibekezele madoda. Asibekezele. Uyashaya manje u12. Sibekezele. Uyashaya manje u12. Hello. How are you? I'm okay. How are you? I'm also good. All right. Let's play. So she got Amritsar. मैच नहीं जीत पाए. इन्होंने पर गिरा में लड़ा. Please request a match on your side. I already request you. I don't know what's happening. See Chonde, see Chad.
Hello. Thank you very much. Oh, awufundiswanga ukubingelela. Guys, if you just join me. Awafundisanga ukubingelela. Animkhombise ukuthi benziwa njani abangabingeleli la ekhaya. Times 3 guys, donuts. Times 3 donuts. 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 Do donuts. Do donuts. Do donuts. Anke mandleni ngikhathele Nkosi yami. Nilibala ukubhala ukuthi ubulisile and gift. Now times 3 uphela anusebenzisile. Nibahleke ekutypeni nibona ababulisile. O lokhu njani? O La Vista. La Vista ngakubona namhlanje kodwa ukhona. Kwenzeka kanjani thu? Ube khona ngakubona. Kusele kancane madoda. Kusele 13 minutes. Kushawa 12 o'clock isilale. Ayikho phela efana le. Awukahle wezama istefe ebusuku. 2 roses. Reach the target. 2 roses. Reach the target. Manje Coastal College. Usho kusasa. Siyasebenza wemasi ngekulunga. Ngekulunga ubani ususekudeni. No 12 nje mina ngeke uyaqala ukungifica phakathi neviki. Sazocabanga ukuthi siyezana kusasa. Iqala ngobani ingoma yenu? Siwusulo mnyama. Ngokulandela inkomo zamanye amadoda. Siwusulo mnyama. Maningi nonke nenikhuluma ngoshenge, la nime kancane ke manje. Siyadlala la. Ningasiphazamisi please. Guys, times 3 donuts. Let's go. Donuts. Let's go. Donuts. Everybody play donut. Guys, ensure ukuthi say winner le match. Sino time 16 noma win guys. Asikwazi ukwaluza abafethu. Asikwazi ukwaluza madoda. Come on. Ayibambisana. Ayibambisana madoda. Donuts. As many donuts as possible. Asambe ncane. Qala ngabo 8 sophela around 6. Ngabo 8 banina nto 8. Yini ngamthandisisa uShenge? Uyawukhuluma umsangano. Kanti ukhuluma umsangano nje. Angifuna nokuyiphendula. Ukhuluma nje umsangano. Bafethu, how do you stop someone who's requesting using your card? There's someone who's requesting using my card. How do I stop that? Sorry? What card? No, I'm actually speaking. I'm speaking to my people this side. Okay. Okay, Nana. Thank you. Bafethu kunomuntu requestayo njengamanje ngekhadi lami. Kuyimanje lithi minus 123 rand. Izolo lithe minus 84. Ekseni izolo minus enye imali futhi. Akekho nolwazi lokuthi ngayivala kanjani lonto le. Remove leli khadi ku Uber or Bolt. Inkinga manje ngisebenza
Okay. Alright, ngizokwenza njalo. Inkinga shothi walifaka ekhadini lakhe. Change to cash. Okay, no problem. I'll do that. Bye, Mama. Oh, it's nice meeting you. I'm not nice. Must go shy me. So simple. Guys, 8 minutes before 12 o'clock. Siwuzulu omnyama thina. Sasawina namhlanje yezwana. So times 17 noma win manje. Hello, how are you? Alhamdulillah. Only open online transactions when you are doing one. Okay. Nice. I think I'm gonna do that. Times 2, guys. Let's go. Times 2, guys. Let's go. I love namhlanje sibathinte mawala. Guys, I'm donuts. Come on. 2 donuts. 2 donuts. 2 donuts. Somebody want to double tap the screen. Let's go. Yeah, namhlanje ngiphela inkani indlela ukukhathala. Six minutes before 12, guys. Awulali input. Bathe kumele ngihlanganise u60,000 coins ngizoba ku level 1. So bathi angilinde 12 o'clock bese ngizobona ukuthi kushoda kangakanani before ngihlanganise level 1. u-A1. So ngizama ukuchecka lokho. Ngizama ukubona ukuthi makushawa 12 kuzobe kushoda into engakanani. Or are we not leveling up? Ngikhathele nami, I wanna sleep. Kinga manje ngizowuhlanganisa kanjani lo 60,000? Twa in 4 minutes izobe refreshile app. As long as the person has your card number, he or she can edit anytime, change the card. Shit. Okay. I will do that. Definitely I'm doing that. Lapho sengazi ngisho account number. Oh, account number izobe isa the same, just that ngoshintsha card number. Yeah, ngizohamba ngoshintsha card. Sebeyabheda manje. Wenzani umbomvana uyafona? Times 3, guys. Let's do the most. 5 minutes left bafo. Qeda lo muntu account will be the same. Okay. Guys, let's push. 5 minutes to go, guys. Only just 5. Bani manje lo? Tobis. Awufuni ukulala wena. Now awufuni ukulala. Now manje uyangijaja. Nothuli naye ufithi uyahamba waphindwa wabuya. Anemlumi indlebe lombomvana. Asimponyeni makukhulu kushesha. Ngiyabasaba laba. Bavele basnipe kanqela umuntu avela athi bu 3000. How? Kade ngulida nje wena. Sambeni wemadude. Times 3 madude. Times 3 madude. Times 3 madude. Ay, Mthobisi, hayi bo.
Hayi Mthobisi. Ha. Spider, shona phela kushoda kangakanani manje ama coins ukuthi sifikeleni. Kuthi eqaleni the angidlale kuze kushaye u12. Ubethe kusho level up Mthobisi. Level up Mthobisi inkunzi yezo use 28 ngenight eyi1. Kanti ubani abe level up akusuMthobisi? Akusimina ubani ade level up khona level uphile madoda waya ku level 27 angazi ukuthi ubani ngoba nami akusimba ke lokhu ngihleli 23 mina seyamema akashawe okuthiwa nangemema ke kuthiwa nangemema nemgade emadoda uzovela afuna ukushaya 10,000 weshwele ngangiyini bukani phela yengasiphuca times 17 lo muntu ayingiyosho ukuthi uyinkunzi ayibe ngiyosho ukuthi uyinkunzi asiphuca times 18 ayingeke phela akwazi ukwenza kanjalo. Thank you so much, my MVP. Thank you so much, Mthobisi. That was such a move. I think let's get someone a bit strong. Ngoba Mthobisi ukhona mhlawumbe sosheshe sifike. Basically umfowethu lo bethe kumele ngithole 60,000 coins ukuze ngiye A level. Hi. Hi, Siyabonga. Read well. Where do you see Siyabonga? He used to be my ex, and I hate him. Awulethe noma i10 ngibona ukuthi uyabonga bafo. Hey, uyabona kube zami ikabe yami ngabe sengikunike ngisho i20 ngathi thatha void. Aw. Bafethu asidlaleni sonke phela. Come on. Double tap the screen thina abanye. Yazi besidlale kaningi ngabo usuku lo namhlanje. Fanele ngabe sihleli ngisho ku-1,000,000 likes ngoku double tap the screen. Shothi thina abanye asi double tap. Awungiphe yodwa nkabe yami. Hayi udinga imoto niyazi madoda inamba yami kuyibhayo. Uletha ama documents nje. Ulethele imoto mina. Sibone ukuthi ezungizinawo A League. Guys. We are on A League. Am I right? Ngibona ibhala ukuthi siku A League. Wengane ngipopoleni. Ngipopoleni wengane. Ngikuphi lana? Wengane. Ngipopoleni Ngipopoleni wengane. Wengane ngipopoleni. Hawu suka madoda. Asicelebrate niki win ngananga udadewethu. Asimtshabaza nje bese siyalala. Hawu. A1. Thank you so much, guys. Thank you so much, family. I really appreciate that. Ngiyabonga wengane. Yebiyakini. Ngiyabonga baphemu. Do you realize what we did all that from D5 to A1 in 1 month? Enyangene eyodwa, guys, we were able to move from D5 to A1. That's massive. It has never been done before. Thank you so much, guys. Shit, I appreciate you guys a lot. I don't want to lie. Lenyanga eyodwa. Awuthi ngehlise ngalo sisi.
Niyabazo, niyabesaba na. Hayi, asibesabi, siyabafuna. Niyabesaba na. Hayi, asibesabi, siyabafuna. Niyabesaba, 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 hayi, asibesabi, siyabafuna. Hawu madoda. Ow. Guys, showcase this week. Normal next week I'm going to buy the streaming chair. This is official, guys. I said please, it's official. Danke Mthobisi. Danke for Mthobisi we. Mthobisi we. Eyiwani. Awusuka madoda. Bengifuna nation sombamba nkabi yami ngenye imini nkabi yami, ngenye imini. Khululeka. Awu. Ayidla umuntu. Bafethu asizameni ukudlala nje. Siyiqede kahle nje match yethu ngo-10,000 please. It's the last match of the day. Siyivula ngo-10,000 coins. Ka1 A1 sivule ngicela nje sivule ngo-10,000 coins. Let's move guys. Asidlaleni sonke ngokubambisana ama-galaxies guys, amabani konke nje okufakwayo. Kodwa nje u-A1 wethu ngicela sivule ngo-10,000 coins. Awu madoda. Washa. Asidlaleni sonke madoda, come on. 30 seconds to go. Ngamnandi kabi lokho engikucelayo. Sivule nje u-A1 wethu ngo-10,000 kubonakala ngathi asizange uzodlala la. Sizodlala. Asizange uzodlala la. Thina sizodlala. Ngoba asizange uzodlala lana. Sizodlala. Awu. Ayithululele madoda usebenze kakhulu benomthobisi. Hayi balwile. Beautiful guys, beautiful. Mama, thank you so much for the match. I'm sleeping now. Nice. Guys, thank you so much. Oh my God, fuck, I'm tired. Ya le mpilo ba stream. Cishe ngathi le mpilo kuba strip. Hey, nakusi impilo kuba stripping sondela. Being a streamer is hard. Awukho umsebenzi olula. Kumanje kubhlungu la. Ngiyabonga kakhulu guys. Thank you so much Mthobisi. Shout out to you my brother. Guys, everybody please follow Mthobisi. And everybody please follow uThuli. They've been holding us down the whole night namhlanje guys. Ngiyabonga kakhulu and I appreciate each and every little thing you do guys for me. Kukhulu kakhulu kimi. Omnye umuntu mhlambe ngakubuka okuncane, kukhulu kakhulu kimi. To everyone from the double tappers abangenawo ama gifts, from the little gifters as small as ama rose, ama donuts, to as big as the biggest gift on TikTok. The consistency that you have for me guys is really, I don't know, it's discombobulating, I don't wanna lie. So ngiyabonga kakhulu guys. I wanna extend my gratitude and appreciation to you guys. Ngiyabonga kakhulu Mthobisi, Thuli, Ncami, nonke bafethu. I wouldn't count you all by names, but nje for always being there. Thank you so much. Thank you so much. Spider, for always being my moderator, for always pushing me. Kuyimanje kade ungiphusha nje manje. Sengikhathele ngifuna ukulala. Wangiphusha wathi ngizongena enengingenile. So guys, I appreciate you guys a lot. Good night. Have a beautiful one.